Sikho isikhathi impethu ongasimosa empilweni yakho okudlula ukuthi walibala ekutheni uziphiniselela. Hayi Nkosi yami. Mfundisi. Angisingakhuluma nje mfethu kakhulu sibuka abantu mfethu kuma relationship mfethu. Okay. Bangene kuma relationship mfethu abangayisi angabayisi indawo. Okay. Bagilwa laba ababekhona. Mfundisi. Bese wathi mina nami yampilo iyaqhubeka. Okay. Uyabona ukuthi revenge uyaphinisela. Ngiyaphindisela. Exactly mfethu ayibona lo. All right. You know what, why abantu mfethu bahate kuma relationship? Okay. Umuntu achithelwe naye bese ethi nami let me make the same thing. All right. Because cheat back. Vele kusezwini ba ukuthi umuntu obulale ngenkemba uyokubulalwa ngenkemba. Hayi mfundisi, what are you saying? Understand nami? Ngeke mfethu umuntu akuchithele mfethu. Okay. Bese wena ugijima uthi hayi ake bakukuremp ethi ukuthi umuntu ochitheliwe athi mina ake ngihlale phansi ngingamove on ake ngiphumelele. Okay. Bambalwa abanaleyo mfihlo mfethu ukuthi ake ngiphumelele nje ake ngibe happy. Understand lo? Angabi happy ngoba ngifuna ukuthi abone ukuthi ngihappy. Understand lo? So yabona lento ukuthi ukhondolo from eBhayibhelini mfethu ukuthi obulele ngenkemba nawe uyobuyiselwa ngenkemba. Yabo mfundisi. You know what bethu ukuthi abantu abaningi mfethu bagcine bangena kuma relationship wrong mfethu. Okay. Abahlukumezayo Mfundisi. Uthola ukuthi ubaleke uzama ukugila lo yasathana. Nkosi yami. Kodwa manje iproblem ekhona akazange sabakwazi ukubhekisisa uba ne choice. Ngoba lento uyithatha ubhitha ngenxa yokuthi mfethu uyaphinisela. Akukho kuyena mfethu akusuki kuyena ngaphakathi ukuthi ufuna ukumuva on. Uthini mfundisi athi? Aka move on mfethu uyaphinisela. Obheka umuntu mfethu mangabe usuthi mangabe buzwa athi hayi sengimove on yabona usho ngolaka. I move on. Uyabona ukuthi kune anger mfethu la kune bhitha mfethu ubi lo muntu kwethu baningi mfethu abantu namhlanje ngizosho njalo ukuthi empilweni izinto zonke ezingasimosela isikhathi nezinabantu angabefana kade bashada. Abashadile ba hayi ngoba benamashwa abanamashwa. Hayi ngoba imishado ingabafanele ibafanele mfethu. Balibala impindisela. Uthini kanti umfundisi athi ekuseni bazama ukuphinisa awukwazi mfethu ukuphinisela usathane ngomunye usathane. Hayi mfundisi athi angilinganise lento mfethu. Uyabona mfethu, let me make an example mfethu. Yonke imithi yabathakatha ayikazi yaba mihle mibi yonke. Ngoba imithi yokuthakatha babe yokuphinisela. Okusho ngamama sibengithatha umuntu kade ngigiliyo kwi relationship yami bese ngizozama nami ukumphinselela ngomunye umuntu. Okusho ukuthi ngifana ukuthi ngiphinisela ngomunye umkhonto. Lo mkhonto kusasa uzodla mina. Uthini kanti umfundisi athi? Wemfethu kuzovuka lo mkhonto ukuthi umkhonto engangilwa ngawo engangizama ukushaya iex yami ngawo. Namhlanje mongasakwazi ukuthola iex uzodla mina mfowethu. Impinselo asicabange mfethu before siphinisele. You know what bethu ukuthi uSamson iphutha lenzile mfowethu. uSamson mfethu iassignment kaNkuluNkulu bengaseyona ipurpose yokuyiqeda. Kodwa kwase kuyi-revenge kuphinisela. Bese uphindisela. Usethi ngenxa yamehlo ami akasathi ngenxa yakho uNkuluNkulu wena ongithumileyo. Ukuthi mangiqede ngezitha zaIsrael. Kodwa ngenxa yamehlo ami uyabona bethi mozama ukuphinisela mfowethu ugcina mfethu ufe nesitha sakho. Ufanesitha. Kuthiwa ngesizulu weRafu isinamumva liyabukwa mfowethu. Uthini umfundisi? Kuthiwa ngesizulu isinamumva liyabukwa. Hayi Nkosi yami. Mongishaye ngempama baba. Kubhekwe mina ukuthi ngizokwenzani. Right. Wangishaya ngempama mfethu kuzobhekwa mina ukuthi ngizokwenzani. Mfundisi athi ngesikhathi sengishaye wena ngempama kuthiwa kodwa Rafu was wrong. Mase ngithi ungiqalena kuqala. Uyabona mfethu ukuthi ukuphinisela mfethu become a fool. Uvela ugcina uphende kube isilima mfethu. Lithi iBhayibheli impindisele ephelele ingeka Jehova. Namhlanje ngizotshela umlaleli weLigwa FM ukuthi lalela bayeke abantu bayeke oclever ziyeke izula mfethu. Uyabona mfethu mawufuna ukuphilisa umuntu kabuhlungu umdlise ngamapipe. Umuntu bethu aphile ngamapipe njengomuntu okuyi ICU ukuthi akagile akushaye futhi wazi ukuthi uyena okugilile kodwa ungaphindiseli mfowethu. Mfundisi athi unga revenge. Uyabona bethu kunabantu bethu nabangakwazi ukuhlangana nami ngenxa ukuthi bangigila. Kodwa ngenxa ukuthi angikaze ngikhulume. Wathula wathi du. Angikaze ngikhulume kabi ngabo. Uthini mfundisi? Mengihlangana nabo ngiyababingelela. Kodwa ubone lo muntu uyafa. Nkosi yami. Uyazaqa lo muntu. Mofuna ukuthi umuntu umphilise impilo ebuhlungu azafe. Mfundisi athi akakushaye akugile ungalingi uphinisela. Nkosi yami. Bakhona oclever abanjenganabo azomphinisela. Uthi uNkulunkulu anothula nina ngoba mina ngizokuniphiniselela. Uyabona bethi into edala ukuthi izitha zethu zigiye kithi ziqhubeke zibe namandla kithi. Ingoba
ukuthi sinomlomo mfowethu Okay, asinawo okay. amandla okuyiphinselela Hayi, Nkosi sinomlomo ayikho into ebuhlungu njenganomuntu ongenamandla okulwa kodwa unamandla omlomo mfowethu Hayi. uNkulunkulu mfethu uyasitshela mfethu uthi anothula nina kepha mina ngizokunilwela mfethu ungalinge mfethu uzama ukwenza irevenge mfethu ungalinge mfethu uzama ukuziphinselela mfethu baningi abantu mfethu ababanjwe leyo nto yokuthi baya revenge bayaziphinselela kubantu ababezinto ebuhlungu uma ufuna impilo yakho ibona iyaphezulu gilwa kulungile ugiliwe kulungile ushayiwe kodwa wena phumelela into yomosisitha sakho neyoshaya isitha sakho ukuthi uphumelele mfowethu iyona into yokwenza ukuthi bonke abantu abagilile bafe ungalingi ubayele enyangeni mfowethu phumelela mfowethu ngoba bonke abantu abakushayile bafuna ube unyonga bonke abantu abakushayile bafuna ube crippled bonke abantu abafuna abakushayile bafuna ungakwazi ukuhamba ayishawa mfethu into ebonakala engayiphambili zonke into ezishaywayo mfethu into eziyaphambili khona wake wathi ngelinye ilanga khona wathi ngelinye ilanga izinja mfethu azikho nkothi imoto emile kodwa imoto emile ziyayikhamela mfethu uyabona abantu mangabe mfethu ukhonkotha kunabantu abakhonkothayo ingenxa khona la uyakhona mekukhona abantu mfethu abakushaya abakhuluma igama lakho kabi khona la uyakhona mfethu wena qhubeka musukunaka bona qhubeka mfethu uye phambili qhubeka keep on going ungalingi uzama ukuziphinselela ungalingi uzama ukuzilwela impindiselo kaEphelele ingeka Jehova ukuDavide mfethu ubalekela imkhonto kaSaul ubalekela imkhonto kaSawuli kodwa uthi mefika kuSawuli uSawuli uDavide ubhace emaweni mfethu ubhace emadwaleni uSawuli akamboni uthi ngenxa yokuthi ngoqothiweyo kaNkulunkulu angikwazi ukuyiphinselela uthi kepha ngiphamisela amehlo ami entabeni uthi lapho usizo lami luvela khona uthi wena moya engcwele ongavumanga nonyawo lami lushelele uyabona mfethu ukuthi mesiphamisela uNkulunkulu mfethu impindiselo kaNkulunkulu bayeka ababhakazile bayobhakazwa la beyakhona ubojabula umuntu mekubhakazile kodwa esaya phambili ngoba uzoshawa la iyakhona fana nomuntu okudrivise kabi mfethu ungamthuki uzohlangana naye robotini eseshaya irobot mfethu abantu bathi abayaphambili asojabula mebeshaya beqhubeka ngoba bazoshawa le beyakhona bazophahlazeka la beyakhona mfethu kodwa thina sime mfethu ungalinge mfethu empilweni mfethu hlala mfethu uphole hlala mfethu uzipholise hlala mfethu ulinde uNkulunkulu uzokuphinselela mfethu ungalingi mfethu ukulinda iforgiveness ufuna ukuxolela kanti awupholile kunabantu abaningi mfethu abathi sengiyaxola kanti abapholile bayathunikala la beyakhona kunomunye umuntu ethi ngathi Rafa engayitshela ukuthi ungamenzani uHadebe kanti uHadebe omenzanga lutho uhleke uHadebe kanti akapholile uyabona ukuthi noma ngingahleka mfethu kodwa mengingapholile ngizothunikala kunabanye abantu esibashayayo kunabantu abashayile mfethu hayi ngoba beshayile balimele babhitha baxolile kodwa babhitha baxolile kodwa balimele baxolile kodwa bapholile phola mfethu ungalingwe mfethu uzama ukuyiphinselela abanye benza iphutha bayiphinselela kanti abapholile then they make foolish